Nginibingelele bafowethu nodadewethu. IsiZulu sithi ukungazi kuyafana nokungaboni. Lokhu ngishiso yini? Ngishiso ukuthi abantu abaningi baye bespenda imali zabo, bethenga ingubo ezibizayo ngokusho kwabo, beyitshela ukuthi mhlambe bazoba bahle. Bayigqoke lezi ngubo zabo ezibizayo, bahambe baye edrobheni, beze bebuye bengaze bemiswe ngisho oyedwa umuntu ebatshele ukuthi bagqoke kahle. Lokhu ngisho ngoba mina mangihamba edrobheni kukabili noma kathathu la ngabuya khona ngingaze ngamiswa abantu bacela ukushutha nami izithombe ngoba bethi ngigqoke kahle. Emva kwaloko ngale kwabantu abazongimisa becela ukushutha nami, abelungu bavele bangimise bangiphe $, imali yase-America. Mangibabuza bangiphelani, bathi bangiphela ukuthi ngigqoke kahle, so unique ever. Beqede lapho becede ukushutha nami izithombe. Kodwa ngama-Levi's lawa abantu abagqokayo namakhavela angikaze ngibone noyedwa umuntu ethi ngicela ukushutha nawe ngoba ugqoke kahle. Ngobani? Leya nto leya i-common, ayifani ne-tradition. I-tradition unique. Yingakho uma ugqoke unique tradition weba outstanding, ayekho umuntu ongabe-compared to you. Mina ngiyazazi-ke nje edrobheni ngisibani seTheku ngoba mangike ngaqhamuka khona ngimiswa ngapha nangapha, noma ngihambe emgwaqeni nezimoto zishaya amahutha. Bafowethu nodadewethu, lokhu ngishiso ukuthini? Ake sizazini singabantu, ake sikwazi ukuhlukanisa into enhle nento just common. Unique and just common stuff. Lezi zinto zase-America zi-just common, but okwethu kwase-Africa ku-unique, you can't compare. That is why mina khona ngisho nezintatheli ezisuke e-America zize special la eSouth Africa izofuna ukwenza ama-interviews ngami. Why? Ngoba ngiyazithanda njenganomuntu, hayi ukuthi ngoba nginemlingo, cha, ingoba ngiyabuthanda ubuntu bami. Mawuthanda ubuntu bakho uzoreceive ama-journalists from America, uphinde futhi ureceive ama-European dollars, American dollars, uyihlalele ungasebenzile, just by knowing yourself. Black people, thina we are worth a lot, kodwa ngoba siyazenyeza we are worth nothing. Bantu bakithi ngiyanikhuthaza, ake sizazini njenganabantu. As an African, you receive US dollars just for loving yourself. Make a small video for me, my brother. Okay. Show them, hold for me the money, hold for me. Like this, hold. Yes. Was soll ich das halten?